uNkulunkulu akakulonde kubusise igama kopastor nechannel Inflick. Sicela ukuthi wenze okubaleka nokufanele uma ungumlandeli wechannel, uyimember yechannel number uyisebenzise kusongana niseni 5 ntambama kuphela kuma direct calls, not WhatsApp, not ma SMSs. Sibhekana unqobile biyela ukuthi sawubona baba pastor, ngisacela ukuza kuchaza lokupha kuwini indondo isiliva usesikoleni, ngiyabonga. Sona ke singakusho indondo, it's a trophy. It's a trophy. Yeah, it's a trophy. So ngokujwayelekile ke, number 1, ngokujwayelekile uma uphupha indondo kungawupha oluhlu uma uyithola, ngoba lungasho ukuthi ngenzeka wena umuntu ongalindele inhlanhla nesibusiso esike sizofika kuwe. 2, kwesinye isikhathi uma uphupha indondo kuba upha oluhlu uma uyithola, lungasho olusho ukuthi ungase uphakame, uphumelele futhi uvelele emkhakheni wakho, noma ke uzoqashelwa umsebenzi owenzayo. 3, ngokwesintu uma uphupha indondo kungawupha oluhlu uma uyithola, lungasho ukuthi kungenzeka izidalwa ezikwembethe ziculisekile, zeneme futhi ziyabonga ngohambo lwakho lukamoya nokuyimisela kwakho, futhi ke sesindlulisa ke ubunhlanhla uma kungukuthi umuntu kamoya, uyabona. Ngokwesintu, number 4, ngokwesintu futhi singathi uma uphupha indondo kungawupha oluhlu uma uyithola, lusengavela lapha lokhombisa ukuthi kungenzeka ukuphothule ngempumelelo umsebenzi kamoya, futhi izidalwa zithakasile noma lokho zikuthakasele kakhulu. Ukuthi njengoba uyithola vele usesikolweni, kungenzeka umuntu osekuthwaseni, umuntu mhlawumbe ongekho ekuthwaseni kodwa obusy, osohambele lokulungisa izinto zikamoya, kune spiritual alignment oyenza bese uthola le ndondo ukukhomba ukuthi ngokukamoya le mimoya ekwembethe mhlawumbe iyathokoza, igculisekile indlela mhlawumbe okwenza ngako lokho, futhi usukuphothule ngempumelelo, uzokuphothula ngempumelelo, uyabona. So siyabonga kakhulu. Besibheka indondo, i-trophy, sibheke ke la into eziwu-4 ezingasho iphupho. Uma khona esikushiye ngaphandle siyaxolisa.